ile angithi last week yes bengikwatile manje like why unganjena I'm prophet wanganjenanga yesifi uzoqhubeka yini nalo usazoqhubeka ujole nalo njengoba yazi ngendlela enza ngayo manje bengimthembile ngithi ngiyamthanda ngibona ngathi kuzoba ne-future between mina naye like manje angisazi ukuthi ngenze kanjani silima nasiswami angisazi kusho ukuthi nje noma ngihamba estradeni nje abantu baloko babhizi bayangibuka bayangihleka ayikho into enjalo sithandwa sami yonke intombazane isala ayikho njalo phambili ngiyakutshela ayikho basala phambili ayikho njalo ayikho njalo kusho ukuthi nje wena uma driver le taxi lakho uphuma endlini awangitshele nje bangakhi lamantombazane wabeke eFront City mina mase ngifika ngizohlala like sekuhlela bangakhi before mina ngoba itaxi yabona nje itaxi sayide ama passengers ngisho nje amantombi wakho awekho maybe khona obabhale ngamagama wamadoda uElso KFC no Chicken Licken you never know ngoba vele izizele engeke yenze kanje hayi musubambe ngane